Sithi kufa luphi udosi lwakho na? Bathi khweshela le. Wakhazimula uJesu elenga esiphambanweni elenge eCalvary ngenxa yethu. Ncandweni Christ Ambassadors. Wakhazimula wakhazimula efa efela izono zami efela izono zakho mina imzuzu emva kwehora leshumi ekuseni masanda kuvula umsakazo wesizulu ohamba phambili isikhondla khondla emazweni ngamazwe ukhozi lolu hleli nami nginguzanele ulambokazi wakankambule ngalesi sikhathi uhleli nami sithi eshilo kanti njalo ngo-10 kuya ku-half past 10 suke sesikhuphuka entabeni engcwele sithi impendulo ayikho ku-WhatsApp, impendulo ayikho ku-TikTok, impendulo ayikho kubangani, impendulo isezwini likaNkulunkulu, impendulo isezwini. Namhlanje ke sizothi impendulo isezwini, nanoma ubhekene nasiphi isimo noma isiphi isimo obhekene naso, impendulo yakho isezwini likaNkulunkulu. Angihambi ngedwa namhlanje, nenjabulo enkulu ukuthi ngikwethulele umfundisi esihamba naye namhlanje nangu uPastor uCwezu wakaNdlovu okuyena esihamba naye namhlanje uzosinyukisa uzosinyukisela entabeni athathe uNkulunkulu umnikezela amandla umnikeza leli gunya lokuthi namhlanje athwale izicelo zenu kubuyena oyilethayo ealtare likaJehova. Mfundisi wami, siyakubingelela kuKhozi FM, siyakwamukela eShilo. Siyabonga ukuba nawe. Mamzanele, angibingelele kakhulu kuwena nomlaleli ekhaya. Sibonge leli thuba uNkulunkulu asinikeza lona namhlanje egameni kaJesu. Haleluya, usawuthwala kodwa umphongolo. Mani ubona nulandela. Awu nulandela. Yeah, umphongolo kaJehova. Mani ubona. Bless you, siyabonga. Niwulandela. Haleluya, siyabonga kakhulu baba ukuthi ube nathi namhlanje uthi usiphathele indaba enkulu ethi into enoNkulunkulu ayihluleki. Kodwa ngaphambi kokuthi siye lapho ngifuna sinyukele entabeni sikhuleke ngoba abantu bakaNkulunkulu sebezethulile iy'celo zabo. Uyabona emfundisi wami, wena uyayazi iradio, umuntu uma ngabe seyidelile engasenahloni esethatha i-voice note arekhode usizi lwakhe alinekela umhlaba ebengalinekela umhlaba etshela uNkulunkulu, kusuke sekufike kwenye level yokuthi ngiyadlula kulabantu ngoba angeke bangisize ngalutho noma bangahlekisa ngenhlungu yami, ngiyazi la ngiqonde khona. Sithwale nceku kaJehova, sikhuleke uNkulunkulu aphendule imikhuleko yabantwana bakhe. uJesu Kristu uyena izolo namuhla yebo naphakade. Yes Lord. Ngiza kukuphakamisa Jehova ngokuba ungikhuphulile. Awuvumanga ukuba izitha zami zijabule phezu kwami. Jehova uNkulunkulu wami, ngakhala kuwe wangiphilisa. Jehova, umphefumulo wami ukhuphulile endaweni yabafileyo. Wangiphilisa phakathi kwabashona egodini. Liyaphila izwi lakho, linguwe uqobo. Bathumele la ngoba yila bethembe khona. Akekho khala kuwe angabuyi nempendulo. Uthe ezwini lakho oza kuwe awusoze wamlahlela ngaphandle. Egameni kaJesu ekuseni nangumlaleli ekhaya. Uthe izicelo zethu mazaziwe uwe ngokukhuleka nokunxusa. Wathi zanini kimi nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo. Wathi wena uza kusiphumuza. UNkulunkulu onamehlo uyabona, uNkulunkulu onenyawo uyayihambela idingo zabantu ongesiguqule. Khona okukhona kube khona wena kuqala. Kungakakhuluma izitha wathi akube khona ukukhanya. Bengakakhuluma abazondayo wena waqala abantu abakholelwa kuyona. Iqiniso lithi ayikho abenijikelele engavumi kodwa ukuthi wena ukhona. Kusho ukuthi masiza kuwe asidukile. Siyavuma ukuthi ukhona umnini mandlonke. Ngakho ke sitshela wena ovula ibeletho zangabathola abantwana. Wena futhi ovula amehlo impumputhe izindlu. Wena oshintsha impilo zabanimvubu akona ukuthetha akuyona icounseling kodwa wena uwe wena ovula imali ngoba uthe igolide nesiliva lingelakho. Asikho ke isimo ngeshintshe. Ngiyabonga ukuthi ngalama gagasi omoya seyishintshile impilo zabantu. Kuyakuba njengoba ngishilo akuyukushintshwa ilutho. Ngiyacela egameni kaJesu ukuthi wonke umuntu oyisitha salomlaleli obethi ngeke salungelwa izinto, ngicela umgcine ukuze kufakazeke lelizwe lithi uyalideka itafula phambi kwezitha zomuntu. Ngakho kangafi noyedwa obethe kulula lele siyoke sibone, kungafi noyedwa engakaboni ukuthi awusiyena umuntu ukuthi ungaqamba amanga. Siyabonga baba nangabalandeli obalethile ukuze bahleke lo ukuze wena udunyiswe. Siyabonga baba nalabo benza ukuthi bamgxeke lo ukuze wena udunyiswe. Sikwamukela ngokukholwa lokhu ukuthi sewuphendulile futhi udumo lonke lubuyela kuwena. Sikwamukela ngokukholwa lokhu egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Sikwamukela ngokukholwa egameni likaJesu Kristu. Siyakholwa ukuthi sekwenzekile. Siyabonga emfundisi wami, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe namhlanje. Uthi ke usiphathele umyalezo. Oh yes. Othi ayi okunoNkulunkulu akuhluleki. Izenzo 5. Incwadi yeZenzo chapter 5 uverse 34. Ngifisa uba umlaleli alalelisise kahle ukuze ayiqonde kahle le ndaba kule mzuzwana. Kwase isihloko sakho sithi isiluleko sikaGamaliyeli. Kwase kusukuma omunye emphakathini umFarisi igama lakhe linguGamaliyeli, isazi imthetho esitusekayo esizweni sonke. Wayala ukuba abantu bakhishwe nje kancane. Wayesethi kumadoda omkhandlu wakhe, qaphelani kulokhu enizama ukwenza kulaba bantu. Ngokuba ngaphambi kwalezi zinsuku kwasuka uThewuda eyishaya omkhulu kwanamathela kuye amadoda angathi 400, wabulawa yena nabo bonke abamlalelayo bachitheka baphela. Emva kwalowo kwasuka uJuda waseGalile ezinsukwini zokubhalwa wahlubukisa abantu ukuba bamlandele, nalowo wabhubha nabo bonke abamlalelayo. Qaphela ku-38. Manje ke ngithi kini ke madoda, dedani kulaba bantu. Andalana mlaleli. Manje ngithi kini dedani kulaba bantu nibayeke, ngokuba uma leliso nalomsebenzi kuvela kubantu kuzophela. Kepha uma kuvela kuNkulunkulu akuyukuba namandla okuchitheka. Funa mhlawumbe nina nifunyanwe ningabalwa noNkulunkulu uqobo. Hallelujah. Bamba ke mlaleli. uGamaliyeli indoda le ebingakholelwa kuJesu. Kodwa bathi indoda ebiwazi kakhulu umthetho. Futhi ithanda ukucubungula izinto mamzanele. Amen. Ithe mayihlola noma ingamkhonzi uJesu kodwa yayisibona ukuthi njengoba bekunenkinga ukuthi abafundi bakaJesu la bese beqala ukushumayela bephulukisa abantu base bedinwa bangamkhonzi uJesu. Base bethi abathathwe labantu bafakwe etilongweni. Bathe bevalele ngoba phela singophunyuka bemphethe thina. Khona ezikhathi la uNkulunkulu evuma khona ukuthi uvalelwe. Ingakho noma uvalele ungamthuki. Ngoba kubona bonke kuzovinja ukuthi bangene etilongweni. Ngisho itilongo lempilo. Abanye bazongeniswa kanti uNkulunkulu balinde ngaphakathi. Abanye uNkulunkulu uzobafaka enkingeni kanti ubalinde ngaphakathi. Kuthiwa bathi bengaphakathi mamzanele. Kwase kuthi ebusuku bethi bazobhekwa batholakala amagate abavalelwe kona ekhiyiwe. Kodwa bebevalelwe bengekho. Ayi. Kusho abaphumanga egeyithini. Ingakho mawuthemba uNkulunkulu ungabi stereotype mntanami. Ungabi nayo lento yokuthi makufanele uphume uzophuma esicabheni. Makufanele uphume njengesipoki. Ubonakala usuphumile kuzophumela. Ngoba phela noJesu mayisevuka ethuneni angazi noma niyangizwa. Uma uJesu esevukile ethuneni akazange angene esicabheni bakithi wabonakala esengaphakathi. Ukuthula. Manje mabethi bayambheka bayababheka labantu babathola bengekho etilongweni kodwa okhiye baphethwe yibona kodwa abantu akade bebavalele abekho ngaphakathi. Ungakhohlwa singoxama bavinjelwa thina. Bangaqhubeka nje bakuzame mntanami kodwa mawungasumazi uNkulunkulu ukuthi ubani yekeke leyo. uGamaliyeni ke usayikhuza lamadoda ahlangene nawo ukuthi kuboshwe abapostoli babulawa. Usathi mina ngeke ngayibuka lento noma ngingayikhonzi. Uyabona lento yalabantu le inomuno kaNkulunkulu. And uma umuntu ethi uyabavimba bazoba inkinga, uzogcina umuntu eselwa noNkulunkulu ngoba labantu kuyabonakala ukuthi bahamba noNkulunkulu. Wemlaleli ngizomemezela namhlanje ukuthi yonke into uma ike yaba noNkulunkulu phakathi. My God. Angikhulumi sifana kalula. Ngikhuluma uma into ike yaba mawumazi uNkulunkulu ukuthi ubani uwazi amandla akhe. Angikhulumi mina usafunda nje mamzanele ukuthi uNkulunkulu uJesu wavusa uLazare ethuneni. Uyabona bambonayo mamzanele bambonga ngempela uNkulunkulu ngoba bambona uLazaro evuka ethuneni kodwa mina nawe sifunde phansi asimbonanga evuka. Uyabona mawungakamboni uNkulunkulu kwesakhe isimo ngiyalibona iBhayibheli lihle lona kodwa manje ngathi nawe ungambona usho ukuthi makuwukuthi ukhona wena uNkulunkulu awubonakale kulomshado wami. Makuwukuthi ukhona uNkulunkulu naku ngisejele kodwa icala ngingalenzile. Mawukuthi wake wabakhipha abantu etilongweni akubonakala ukhipha mina. Makuwukuthi akuyona inganekwane lento kaSara ukuthi iminyaka yayisidlulile nokwabantwana isibeletho sasingasekho kodwa kuthiwa uSara wakhulela. Makuwukuthi ukhona kuyona inganekwane le kaSara yini edala ukuthi mina emzini bathi nginamabele nje kodwa ngathi angimelisi umuntu. Awuvele ngoba into mamzanele mayike yanoNkulunkulu ayivimbeki. Uma ungena empini kuno uyabona into eyaphazamisa indaba kaGoliath mamzanele noDavid ukuthi laba babezihlwele basuke babuka usize kaDavid no size kaGoliath kanti abazi ukuthi inkinga manje uDavid ngokosize wabantu mawumqala njengamanzi ophuthu ngeke amhlule uGoliath. Uyangizwa ngithi ngoba uGoliath ngokomlando wakhe nje mamzanele abafana abancane njengalo uyabahlula kanti akazi ukuthi akuyena umfana omncane lo lo mfana akalu yedwa. Ingakho phela wemlaleli balokhu bezama belwa nawo balokhu beqale ngoJanuary bayakuthakatha babuya babuye bayoxabana nabantu abalande kubo imithi bathi kanti wawunike muthi muni ayifi lento ayishawa istroke lento makwenzekile samshaya istroke kodwa phinda bonakale ehamba egcekeni kanti kwenzekani ingoba into enoNkulunkulu ayihluleki. Wema wami ungawuzami umuthi ngoba uzothatha kuyona into yakho. Ungayizami izinto abanye abakholelwa kuzona kanti akuyona into yakho. Thatha leyo yaziyo wena ngoba uma into inoNkulunkulu uma into inoNkulunkulu ayihlule ukuthi uGabaliyeni lento ngiyihlolile le nto yalabantu abekho abantu abangaphuma etilongweni sithi siphethe okhiye bokuba bavulela kodwa ubafice bengekho. Mlaleli mhlambe fanele ubuyele kulento yokumkhonza. Lalela akakhonzwa uNkulunkulu mayingeke abakhulula abantu. Simkhonza ngoba ukwazi ukwenza esingakwazi ukwenza. uSathane ustadishe kahle thina singabantwana bakaNkulunkulu wabona ukuthi siphethe into enamandla kodwa siyazi. Sikhuluma amagama amakhulu sithi uJehova Jare, uJehova Sebawoti kodwa kuyabonakala ukuthi akathi umlolozelo lo wengane zesikole. Laba bantu lento abayazi bambiza ngamagama amakhulu uNkulunkulu kodwa bamazi. Wayesethi uSathane ake ngiintroduce mina engizokwenza kubelula bakhonze kona. Ukuze bamkhohle uNkulunkulu wabo, ngoba into edala ukuthi uSathane alwe kangaka ingoba uyamazi uNkulunkulu ukuthi unamandla. Manje umangazwa ukuthi laba bathi bayamkhonza abawazi amandla akhe. Lalela wemlaleli, ngibabonile abantu abanestroke mina, kade ingalo igogobela, abanye imilenze iphinyilikile, ngababona beqaqeka beluleka ngoba basuke benza indaba yabo yaba noNkulunkulu phakathi. Ngibona omama mina bese kuthiwa ngeke sabuyelana lo nomyeni wakhe nakanjani, ngeke kusenzeka. Ngambona lo mama sengithi awu usebuyile ubaba, athi nami angazi, ngatshela uNkulunkulu yabuya indoda yami. Ngabona abanye bethi ingane yami kade idla idakamizwa, ngavele ngayeka yonke lento ngaya uNkulunkulu, ngoba into mlaleli mayinoNkulunkulu ayihluleki, into mayinoJehova sebawoti ayihluleki, into enoNkulunkulu phakathi iyaphumelela. Kubiza ukuthi lo mbizayo uyazi yini ukuthi ubiza ubani. Kangathi sidlulile mamzanele isikhathi sokuba namavesi amaningi kodwa wena ungenayo imiracle. My God, ngiyayizwa le kaLazarus evuka ethuneni, wena usuvukile lapha esibhedlela. Ngiyayizwa leyo ukuthi kukhona abanye ababe nezibeletho oSara bathola abantwana sebeneminyaka begugile, kodwa wena mngaki iminyaka ufuna lento ungayitholi. Check your faith, ngoba into awangenza mamzanele ngakhumbula umpostoli Paul ethi uma yena emi ngakithi ubani ongamelana nathi, ngokuba kukho lutho olungenzeka kuNkulunkulu. Abesethi uPetro phonsani inkathazo ze, uyabona akekho umuntu ongakumema athi phonsa kuye, kungekona ukuthi unamandla, uthi phonsani inkathazo zenu kuye ngoba yena uyalikhathalela. Abese uJesu yena lo nimemezayo athi zanini kimi, ngeke ubameme ungenamandla okubasiza, ngeke ubameme ungenawo ukhiye okubavulela, uthi zanini kimi nina nonke enikhatheleyo abambela bona, kodwa mazi wena ngoba into enoNkulunkulu phakathi ayihluleki. Yo, ayihluleki into enoNkulunkulu, ayihluleki into noNkulunkulu. Ah, siyambonga uNkulunkulu emfundisi wami, siyambonga uJehova. Into enoNkulunkulu ayihluleki. Ngithanda ukuthi uthi uGamaliyeli kwakuyindoda ekade yayikade ingakhonzi ngisho ukukhonza, kodwa yayimtadisha, kodwa yatadisha yabona, ngoba sihamba nje kukhona abatadishayo, yasibona ukuthi laba banento mhlawumbe ibona bangayazi. Watshela amadoda ahamba nabo wathi wemadoda, yabona laba esilwa nabo kade sasibabopha abantu, laba esibabopha manje enye inhlobo le, asiqheleni khona abanye sabakwazi ukubabulala, kodwa laba inamandla lento ekubona. Kusho ukuthi kwakubonakala ukuthi laba mabememeza contents, ngoba wemamzalelo ukuthandazela wena kuphazamiseka isigodlo sika Sathane. Kwesinye isikhathi wemntanami awudingi ukuthi umuzwe ukuthi ukhona, udinga ukuthi wazi ukuthi utheni. Manje kunabantu abafuna ukumuzwa bona, athi angimuzwa, akufanele umuzwe. Khona izikhathi ohlala noNkulunkulu ungamuzwa, bese usala nokuthi wathini, wathini, bambukusho wathini. Yabona nje sengigoqa kukhona indodakazi wami uAne, ngakho kwakufanele ngiyomlanda esikoleni kwa late ngenxa yomsebenzi ngakhohlwa. Uma sengifika mamzalele ngo5 ngiyomlanda, ngishaya amahlole ngathi bekufanele ngiyoyithatha ngo2 esikoleni, ngimfika ehleli nesecurity, bese ngene hla bese ngifuna ukuxolisa, ngithi hey ngiyaxolisa ntombi, yazi ubaba ubesebenza ngakhohlwa ukuthi ngikulande. Uthi uAne lo wami ndodakazi yami, uthi kodwa bengazi ukuthi uzofika. Oh Jesus. Angazi uthi kodwa bengazi uzofika. Bengazi. Bengazi kodwa ukuthi uzofika noma ungafika. Ayathi umhlabeleli sengiyazi ukuthi wena ukhona. Yeah, bengizwile ngokuza kwendle. Kodwa manje sengiyazi. Amehlo ami aseyabona manje, amehlo ami sengiyazi. Sikhuthaza abantu ukuthi lento abayithatha inamandla, akawazi amandla akulento ayiphethe. Kufana nomuntu ophethe ingadlangadla yesibhamu kodwa ozoshawa umuntu ocoshe nje into laphansi, ngoba awuyazi lento ekuwena, lamandla ngaphakathi kuwena okumele ngawe uyawasebenzisa. Babucwezi bakhathazekile abantu, isikhathi sika December, isikhathi sobumnandi, isikhathi la abaningi behla khona, isikhathi la abaningi bethi awuthi ngenze nje ngoba ukhisimusi, ngoba ngiyajabula. Isikhathi la bevala khona ngisho ukukhonza, bevala ngisho ukuthandaza, athi ngiyobona ngoJanuary. Khona imambane engizaziyo zithi hayi sivala ngoDecember siyibu ayibuyisele kahle ngephasika elilandelayo. Shaya umyalezo wakho kumzalwane osekhaya ngalezi zinsukwana ezincane zikaKhisimusi eyidida abantu izingqondo. Unyaka ka-2024 ukuphumelela kwawo kuwena kuncike kuyiphatheni kwakho kusukela manje ubulalela. Amen. Njengoba nje ngikhuluma manje, kusukela namhlanje, ukuthi unyaka ka-2024 uzoba njani kuncike ekuthenini uzoyiphatha kanjani. Ngakho you must check ukuthi uyiphethe kanjani manje, ngoba i-character yakho iyona ezositshela ukuthi kuzoshintsha u-3 abo 4 kuphela, ngoba khona abantu ekushintsha nje inamba ukuthi unyaka omusha, kodwa impilo yakhe iloku Isafana. Manje ke gada manje ukuthi ngoba uNkulunkulu uzokwahlulela ngokuthi uyiphathe kanjani kulo December. So akuzokulekelela ukuthi uthi uzoyibuyisela ngoJanuary, ngoba ungakhohlwa uNkulunkulu uhlakaniphile. Kunezikhathi la kufanele ufunde khona ukusacrifice injabulo for the sake kaNkulunkulu, ngoba ungakhohlwa le njengoba kuthiwa i-festive season, kusho ukuthi into enesikhathi esincane, kanti inhlupheko kungenzeka ibe u-11 months. Bese kuba no festive. Manje qaphela. Omncanyana. Yaqaphela indlela ozoyiphatha ngayo manje. Yonke into oyenzayo mayibe noNkulunkulu, ngoba ayikho into enoNkulunkulu eyake yahlulwa. Ayi, yabona lamazwi ayangiqeda. Ayikho into enoNkulunkulu ehlulekayo. Oh, siyabonga mfundisi, siyabonga kakhulu. UNkulunkulu emuhle sikhumbuza, sitshela abalaleli ibandla, igama lalo ibandla likuphi, uma ngabe befisa ukukhonza nawe kumbe befisa ukukumema, bakuthola kanjani abazalwane? Ibandla Spiritual Revival Center likhona khona la eThekwini, kunombolo 12 kuLilian Ngoyi eWindermere. Sikhona nje namhlanje ngo past 11. Bese kuthi ke mani ufisa ukuba ningithinte, inombolo yami yocingo 0799 006305, 0799 006305, or ungaya futhi lapha ku TikTok @DrCwezu 1 1, lo inamba la ngikhona, Facebook uBishop Cwezu. Anibusise uNkulunkulu. Akubusise nawe baba. Ngibaphindela inombolo, 07 99006305, kanti ibandla lilaphayana kunumber 12 Lilian Ngoyi, ilo mgwaqo ebesikade siwazi ngoWindermere. Liyangena ke isonto nakanjani ngo half past 11, mawukuthi uyafisa ukuthi uyohlanganela naye. Ngemfundiso wami, siyabonga, siyambonga uNkulunkulu ngawe. Siyajabula nje ukuthi namhlanje sigcine sikutholile, wagcina wakwazi ukuthi uzoba nathi. Angeke siwakhohlwe lamazwi, into enoNkulunkulu ayihlulwa. Ayihlulwa. Futhi ayihluleki. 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 So uma kwathatha yena, ungakhathazeki. Ayi, phonsela kuye konke. Ya, uthi uGamaliyoni, lento mayinoNkulunkulu izohlula, siyekele kukhuluma umhedeni. Hey. How much more kumina ophethe iBhayibheli? Ngiphethe into engingayazi amandla ayo. Oh, siphethe into engcono, siphethe into enamandla thina. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngikholwa ukuthi lapha ekhaya kukhona okufundile, kuningi okutholile, kuningi okufundile namhlanje, wawezwa amandla kaNkuluNkulu. Akakubusiseke uJehova, sisaqhubeka nohlelo lwethu.